أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله أستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. Ma-Afrika mahle, sizwe sakithi, sizwe simnyama. Ngicela ukuqala ngokudumisa umvela kuqala, umdala weyinsuku. Ngithi udumo lonke lumfanele yena yedwa, okunguye umondli wemihlaba yonke, okuwuye esiphephela kuye, okuwuye osisizayo, okuwuye osilethela ukuthula empilweni zethu. Sicela ke usizo lwakhe, sicele nentethelelo yakhe, ngoba uyena oletha usizo, uyena futhi oletha intethelelo. Siceleke futhi ukuthi asivikele kubusathane obuphila ngaphakathi kithi, asivikele nakubusathane noma izenzo ezimbi esizenza ngezandla zethu. Ngifakaze ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah. U-Allah munye, u-Allah uzimele, u-Allah akazali, u-Allah akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Ngifakaze futhi ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, ukuthula kube naye, uyisithunywa nesigqila sika-Allah sokugcina. U-Allah wamthumela umprofeti Muhammad emhlabeni ngeqiniso ukuthi azosilethela izindaba ezimnandi uma simlalelile, senza kahle ngendlela esitshela ngakhona. Kube labo futhi kube yisixwayiso, abe yisixwayiso kulabo bantu labo abangafuni ukulalela amaqiniso awalethile kubo emhlabeni. Namhlanje ke itopic yami ikhuluma ngokuthi amanga atholakala eBhayibhelini. Ngaphandle kokuthi ke ngiyeke eBhayibhelini, ngifuna ukuthi sikhulume ngeverse noma ngamavesi weQuran, ukuze ngizothi mangabe ngikhuluma eBhayibhelini wena ube uqhathanisa nalo engikutshele ngako, engikuthathe kuQuran, ukuthi kungani ngithi lokhu kungamanga. Bismillahirrahmanirrahim. Allah says in the Quran, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ. Lana ngifunda isahluko seQuran esibizwa ngokuthi izilwane, lapho Allah ekhuluma khona ngezilwane. Suratul An'am, lapho Allah ekhuluma khona ngezilwane. Izilwane Allah ukhuluma ngazo lana, ukhuluma ngezilwane zasekhaya. Sibala inkomo, sibala ikamela, sibala imvu, sibala imbuzi. Yizo lezilwane lezo Allah akhuluma ngazo lana kule chapter eQuran. Iverse esikhuluma ngayo uverse number 83. Uverse number 83. Siqala kuverse number 83, Suratul An'am, chapter number 6, verse number 83. O Allah Ta'ala uthi, u-Allah ophakeme kakhulu, umvela kuqala uthi, watilka hujjatuna. U-Allah uthi lana usitshela nge-argument noma ngenkulumo mpikiswano. Ataynaha, inkulumo mpikiswano u-Allah ayehlisela noma ayitshela noma asiza ngayo ubani? Ibrahim ala qawmi, u-Abraham ebhekene nabantu bakubo. Inkulumo mpikiswano noma i-argument u-Allah atshela noma asiza ngayo u-Abraham ebhekene nabantu bakubo, ephikisana nabantu bakubo. Narfa'u darajatin man nasha. U-Allah uthi nginikeza isikhundla, ngiphakamisa loyo engithanda ukumphakamisa. Nginika izimendlela noma isikhundla kuloyo engithanda mina ukumphakamisa. Ngayamagama lesikhundla lesi onaso, noma ngabe ukumuphi umkhakha okuwo, awuyibekanga wena, kodwa ubeke u-Allah umvelinqangi kuleso sikhundla leso, ngoba u-Allah uyasho ukuthi nginikeza isikhundla, ngiphakamisa loyo muntu loyo engithanda ukumphakamisa.
inna rabbaka ngempela umdali wakho hakimun alim, uhlakaniphe kakhulu, ukhaliphe kakhulu, uchwepheshe omkhulu, wazi yonke into, ayikho into emdlulayo, yonke into, ayikho into angayazi, wazi yonke into. Bear in mind-ke em-Afrika ukuthi njengoba ngithi ngizoveza amanga eBhayibhelini, yizo ezinye zezinto esikhuluma ngazo. Njengoba kuthiwa umdali wazi yonke into, sizothola la eBhayibhelini ukuthi ngokweBhayibheli zikhona izinto umdali ezimeqayo angazazi ngokweBhayibheli, okungamanga-ke lokho. Kodwa-ke sizozwa lokho masifika kuphi eBhayibhelini. Le verse yeQuran ithini? Hakimun alim, umdali unguchwepheshe, ungusolwazi, ukhaliphe kakhulu, ayikho into angayazi, wazi yonke into. Then siyaqhubeka. Allah says, wa wahabana lahu ishaq wa yaqub. Allah uthi ngabusisa uAbraham, ngabusisa uAbraham ngobani? Ngo-Isaka noJakobe. Al-Wahhab elinye igama leziqu zika Allah elisho ophayo, the bestower, ophayo, onikayo. Allah uthi nganika noma ngabusisa uAbraham ngobani? Ngo-Isaka noJakobe. Kullan hadayna, bonke laba babehamba endleleni eqondile, they were guided, babehamba endleleni eqondile, babehamba ekukhanyeni. Wa Nuhan hadayna, kanye noNoah naye futhi naye he was guided, naye wayehamba endleleni eqondile, wayehamba naye ekukhanyeni, engahambi ebumnyameni. Min qablu, abalandela emva kwakhe, uNoah weza before uAbraham nobani? No-Isaka noJakobe. Wa min dhurriyatihi, kanye nabantwana babo, obani? Dawud wa Suleiman, uDavide noSolomon, wa Ayub wa Yunus, kanye noJobe wa Yusuf, wa Ayuba wa Yusuf, noJobe noJosefa, wa Musa wa Harun, noMosi no-Aroni. Wakadhalika najzil muhsinin, kanjalo-ke uAllah uyababusisa abantu abenza kahle. Labo bantu labo babebusiswa uAllah ngoba benzani? Benza kahle. Wa Zakariya wa Yahya, noZakariya noJohan alayhi salatu wassalam. Wa Isa wa Ilyas, kanye noYeshua noJesu, nobani? No-Ilyas no-Eliya. Kullum minas salihin, bonke laba abantu abaphuma from righteous families, bonke labantu laba abantu ababenza kahle, ababehamba ekukhanyeni. Wa Ismaila wal Yasa, kanye nobani? No-Ishmayeli no-Elisha. Wa Yunusa wa Luto, noJona noLot. Wa kullan faddalna ala alamin, bonke labantu laba engikhuluma ngabo ngabaphakamisa phezu kwezizwe, eziningi zomhlaba. Wa min abaihim, abanye kubo bawobaba babanye, wa dhurriyatihim, abanye abantwana babanye, wa ikhwanihim, abanye bangabafowabo babanye, abanye bangobaba babanye, abanye bangabobani? Bangabantwana babanye, abanye bangabafowabo babanye. Wajtabainahum, and phakathi kwabo bonke labantu labo Allah akhuluma nabo, wahadainahum, wababonisa indlela bebehamba ekukhanyeni, Allah wabafaka endleleni ewukukhanya, ila siratal mustaqim, indlela eqondile. Allah wabavikela, wabakhetha, wababonisa indlela ehamba ekukhanyeni, babengahambi kuphi? Ebumnyameni. Sengifundile-ke kwiQuran, ngishilo ngathi ngiyifunda ngolimi lwesi-Arab. Nayi ibhalwe ngolimi lwesi-Arab, umAfrika zibonele nawe, nayi iQuran ibhalwe ngolimi lwesi-Arab. Kungani sifunda ngolimi lwesi-Arab? Ukuthi abantu babone ukuthi asibasengele ezimithiyo, asibashaye ngemfi iphindiwe, asibona ohuphu babobhejane.
sifunda into njengoba injalo. Ingakho-ke siqinisa ukuthi i-Islam, inkolo yokuzehlisa, inkolo yokuzithoba, inkolo yokuvuma ukuzithoba ngaphansi kwentando kamvela kuqala, iyona nkolo yeqiniso ekhona emhlabeni manje. Zonke lezi ezinye izinkolo ezikhona amampunge, uhubhu kabhejane, ngoba azisenayo i-originality, azisenawo umnyombo wangempela la ziqhamuka khona, kudlaliwe ngathi ma-Afrika. Yingakho-ke ngifuna ukukupruvela-ke ukuthi uma ngithi kudlaliwe ngathi ngikhuluma ngani. Uzwile bonke labo okukhulunywa ngabo la kwi-Holy Quran, okukhulunywa ngabo, sizozwa ukuthi la eBhayibhelini kuthiwani ngabo. Angibonge. Ngizoqala-ke encwadini kaGenesis 3. Encwadini kaGenesis 3. uGenesis 3 ngiqale kubani ku8 ngiphelele ku9. Genesis 3 from verse 8 to 9. Base bezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba. uJehova enzani? Ehamba ensimini. uJehova umdali, uYahwe umdali wezulu nomhlaba, wenzani? Uyahamba ensimini. Isiphi isidingo esenza ukuthi uNkulunkulu azohamba ensimini? Uyena odala insimi. uNkulunkulu mayefuna ukwenza into vele athi makwenzeke kwenzeke. Siyakhumbula mayedala lapha ngithi ethi makube khona umhlaba waba khona, makube khona ubumnyama baba khona, makube khona ukukhanya kwaba khona. Uhlulwa yini ke manje ngoba ushilo wathi makube khona insimi? Usehamba ensimini yofunani ngoba okokuqala akalambi, akadingi ukudla, akadingi lutho. Yini la efuna ensimini? Asizi ukuthi uhamba nje ensimini ufunani. Ensimini ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. uAdamu nomkakhe bacasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimu. uNkulunkulu sabukushiswa ilanga, yike ehamba ngoba ilanga selipholile. Yike ehamba ilanga selipholile. Ulindile ilanga belishisa kakhulu, walinda ukuthi ilanga lize liphole, ilanga elidalwe uye lijike limshise uNkulunkulu. Manje uhamba ensimini ngoba ilanga linjani? Selipholile. Wenzani? Uphamba phakathi kwensimu. uAdamu nobani nomkakhe bacasha, bamcashela uNkulunkulu ukuthi angababoni. uNkulunkulu bamcashela ukuthi angababoni. Khumbula ngale verse eQuran sithe Allah is alim, wazi yonke into, kodwa ngapha benzeni? Bamcashele ukuthi angababoni phakathi kwensimu. Kepha uJehova uNkulunkulu wambiza uAdamu wathi kuye, ukuphi na? uNkulunkulu uyamfuna kamboni, uyambuza ukuthi ukuphi. Wathi ngizwe izwi lakho ensimini ngesaba ngokuba ngihambaze ngaloko ngacasha. Uyaphendula uAbraham ukuthi ngithe mangabe ngizwe izwi lakho ngizohamba la ensimini, mina ngase ngiyacasha. Abraham ucashele bani? Ucashele umdali wakhe. Amampunge into engekho, umdali ngeke umcashele, iso lakhe libona ekujuleni. Genesis 6 incwadi yesibili verse 2. Genesis 6 verse 2. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. uNkulunkulu nabantwana babafana. Amanga la uNkulunkulu akamdingi umntwana, uzomenzani ngoba uyodale yonke into. Bonke abantwana bamantombazana abafana, abazali babo konke kudalwe uNkulunkulu. Amanga la uNkulunkulu akamdingi umntwana. Umuntu odinga umntwana umuntu ofuna ukuqhubha isibongo sakhe, aqhubekele phambili legacy yakhe, isibongo sakhe ukuthi singafi. Nangoko umuntu odinga umntwana, special umntwana womfana ngoba uyena oqhubha isibongo sikayise. Amanga ke layo. Genesis 6 from verse 6. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. uJehova wathi, abantu engibadalileyo ngiza kubachitha ebusweni bomhlaba. Yebo, abantu nezinkomo nezilwanyana ezinobuzelayo nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyasola ukuthi ngibenzile. uNkulunkulu udala abantu, wadala ilwane, wadala inyoni, mayeqeda uyazisola ukuthi uzenzeleni. Mina ngazi ukuthi umuntu ozisolayo umuntu odale noma okwenzeke into engazi ukuthi lento izokwenzeka. So ngamanye amagama laba bathi uNkulunkulu wazisola ngokudala abantu, bathi uNkulunkulu wayengazi ukuthi uAdamu noEva bazowela esonweni. Basho kanjalo. Ivesi esiphuma kuye eQuran itheni? Hakimun alim, uhlakaniphe kakhulu, uchwepheshe, ukhaliphile, ayikho into angayazi. So kwakubuchwepheshe nobuhlakani buka Allah ukuthi uAdamu noEva benze lento abayenza. Kwakuyiplan yakhe. Wayazi kahle ukuthi bazoyenza, hayi ukuthi wayengazi.
Uma ngabe wayengazi akuyena uNkulunkulu loyo, akuyena umdali loyo, akuyena umazi wezinto zonke loyo. Amanga ke siwathola kuphi eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wazisola ngokwenzani, ngokudala abantu. And then bese siya kuGenesis 16. UGenesis 16. Genesis 16, Genesis 16 verse 16. Alela ke. Genesis 16 verse 16. U-Abraham wayeneminyaka engamashumi ayisishiyagalombili nesithupha mhla uHagari emzalela u-Abraham u-Ishmayeli. uHagari umkakhe omncane uma ngabe emtholela umntwana i-firstborn yakhe u-Ishmayeli wayena 86 years. Ulalele kahle ke mu-Afrika. And then bese uya kuGenesis 21. Genesis 21. Genesis 21 verse 5. U-Abrahama wayeneminyaka eyikhulu lapho ezalelwa u-Isaka indodana yakhe. I-second born ka-Abrahama mayethole i-second born yakhe u-Isaka wayena 100 years. Kusho ukuthi ngayo amagama u-Ishmayeli mdala kuno-Isaka nge-14 years. Uyibheke ke eMafrika lento engikhuluma ngayo. Bese siyaqhubeka ke eMafrika siye kuGenesis 19. Genesis 19. Sisuke ku-30. Genesis 19 sisuke ku-verse 30. Genesis 19 verse 30. Genesis 19 verse 30. uLothi wakhuphuka eSowari waya wahlala entabeni kanye namadodakazi akhe omabili ngokuba wesaba ukuhlala eSowari. Wahlala emhumeni namadodakazi akhe amabili. Enkulu yayisithi kwencane, ubaba usemdala, akukho ndoda ezweni engangena kithi njengokwenza komhlaba wonke. Woza simphuzise ubaba iwayini silale nayo kuba sizuzele inzalo kubaba. Ngalobo busuku ayesemphuzisa uyise iwayini, enkulu yangena yalala noyise, engazi ukulala kwayo nokuvuka kwayo. Kwathi ngangomuso enkulu yathi kwencane, bheka bengilele nobaba izolo, asimphuzise iwayini nangalobo busuku, ungene ulale naye wena, ulale naye ukuba sizuzele inzalo kubaba. Ayesemphuzisa uyise iwayini nangalobo busuku, encane yasuka yalala naye, engazi ukulala kwayo nokuvuka kwayo. Kanjalo amadodakazi kaLothi omabili akhuleliswa nguyise. Uzwileke eMafrika. Lo Lothi lo umdali ade ekhuluma ngaye esitshela kuQuran ethi ngomunye wabantu ababenza kahle ayebabonisa indlela ababehamba ekhanyeni, nangoku Lothi eselale namadodakazi akhe awazalayo yena. Utheni uNkulunkulu eBhayibhelini? Uthe umuntu akangembuli ubunqunu bendodakazi yakhe, angembuli ubunqunu bukayise, umfana angembuli ubunqunu bukanina, umama angembuli ubunqunu bendodana yakhe, ubaba angembuli ubunqunu bendodakazi yakhe, indodakazi ingembuli ubunqunu bukayise. Shuthi umntwana wentombazana kumele angalale nobabakhe, umntwana womfana kumele angalale nomamakhe. Kodwa uyayeza ukuthi kuthiwani la? uLothi umprofeti kaNkulunkulu, isithunywa sikaNkulunkulu, thila walala namadodakazi akhe amabili wawakhulelisa. According to me, amanga layo. And then bese siya ke manje kuGenesis 18:23. Genesis 18 siqale ku-23. Genesis 18 siqale ku-23. Uzosifundela ke Afrika lapho uNkulunkulu ekhuluma noAbraham, uNkulunkulu engazi ukuthi abantu baseSodoma bayingaka abantu abamakholwa eSodoma, bayingaka bangawona amakholwa. uNkulunkulu etshela uAbraham ukuthi mangifika eSodoma ngizofike ngibone kuqala
inkulumo mpikiswano nje uzoyibona nje from 23 uze uyofika ku33. Amanga layo. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham ngezinto angazazi. Khona uNkulunkulu angayazi according to lencwadi le. Ukuthi akazi ukuthi eSodoma bayingaka abantu abangamakholwa njengoba umuzi uAbraham ethi what if by 50, what if by 45, what if by 40, what if by 30, what if by 25, what if by 20, what if by 10. Yonke leyo nto leyo ibonisa ukuthi uNkulunkulu akazi ukuthi bayingaka abantu abangamakholwa eSodoma neGomora njengoba efuna ukulibhubhisa nje. So uAbraham uyamtshela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi mawufika lapha ubheke ke ukuthi ngempela uzokhona yini ukubabhubhisa yonke iSodoma neGomora mawuthi kunabantu abakukhonzayo kodwa uNkulunkulu akazi ukuthi ngempela bangaki abantu abamkhonzayo. Injalo ke eAfrika bese siya ke mina ngithi ke amanga ke layo ngoba uNkulunkulu umazi wento zonke. Bese siya kuGenesis 32. Genesis 32 siqale ku24. Lalela ke eAfrika Genesis 32 ku24. Lalela ukuthi thini. Ithi wasala yedwa uJakobe kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Esebona ukuthi akamahluli wathinta esiqhotsheni senyonga yakhe, waphinyazeka uJakobe esiqhotsheni senyonga eseyabambene naye. Wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa, kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Wathi kuye ungubani igama lakho? Wathi nginguJakobe. Wathi igama lakho alisayi ukuthi uJakobe kepha uIsrael ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. uJakobe wayesembuza ethi ake ungitshele igama lakho. Wathi ubuzelani igama lami na? Wayesembusisa khona uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi Penieli ngokuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso nokho mphefumulo wami wophulwa. uJakobe wabonana noNkulunkulu ubuso nobuso waze wabambana naye. They wrestled. uJakobe noNkulunkulu babambana. Mina ngithi amanga ke layo ngoba uNkulunkulu uyena odale yonke into, uyena onamandla udlula yonke into, uyena umenzi wento zonke. And siyathola ezwini likaMose ukuthi uMose wathi ngicela ukukubona uNkulunkulu, wathi akekho ongangibona phile. Manje uJakobe ubambana kanjani noNkulunkulu wabhekana naye ubuso nobuso? Mayeqeda bese ayaphila uJakobe. Amanga uhubhu kaBhejane sengelwe imithiyo. Genesis 27 verse 1. Genesis 27 verse 1. uJakobe lo ade kukhulunywa ngaye la ukuthi uyingane kabani? Uyingane kaIsaka owayehamba endleleni eqondile ehamba yokukhanyeni. Siyamthola ke sebhayizisa ubaba wakhe okuyiSaka ethatha isibusiso somfowabo ngokungemthetho ngokwenkohliso. Uyifunde. uEsawu indodana yakhe enkulu, undodana yakhe wathi kuye ngilapha. Wayesethi bheka sengimdala angilwazi usuku lokufa kwami. Ngalokho awuthathe manje izikhali zakho, umgodla wakho nomtsalo wakho, uye endle ungizingelele inyamazane, ungilungisele isilovela engisithandayo, usilethe kimi ukuba ngidle, umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. uJakobe uIsaka utshela umntwana wakhe uEsawu ukuthi hamba kuyozingela mfana, uma uqeda ubuyelana nenyamazane ungenzeleke isilovela isithule esokulethe ngizodla ngikubusise ngisaphila. Wenzani uJakobe? Wahlangana nomama wakhe benza ubuqili bathatha isibusiso somfowabo. Amanga layo according to le verse yeQuran ade ngiyifunda ithi uJakobe wayomntwana ohamba endleleni eqondile ohamba ekhanyeni. According to my belief ngeverse engiyifunda eQuran amanga layo. Lalela ke kuye futhi uGenesis 21. Genesis 21 uqale kuverse 8. Genesis 21 uqale kuverse 8. Umntwana wakhula walunyulwa. Angazi ke eAfrika ukuthi umntwana ulunyulwa uma ngabe eneminyaka emingaki noma enezinyanga ezingaki. Ngisazokuthola lokho. Kodwa kukhulunywa ngoIsaka la
ukuthi wakhula wenzani walunyulwa. Mawubheka ku21 uIsaka uyazalwa ku21 wakhula-ke walunyulwa-ke uIsaka. Ake ngithi mhlawumbe ulunyulwa mhlawumbe after 1 year. Ake ngenze nje example ngithi ulunyulwa after 1 year. Kusho ukuthi uIsaka mayelunyulwa after 1 year, kusho ukuthi uIsmail unangaki una 15 years. uIsmail una 15 years ngoba uIsaka una 1 year. Ngenza nje iexample isibonelo ngoba angazi ukuthi umntwana ulunyulwa maye neminyaka emingaki noma enenyanga ezingaki. Ngisazokuthola lokho, ngisazokufuna ngikuthole. Lalela-ke ku8 ithi umntwana wakhula walunyulwa. uAbrahama wenza idili elikhulu mhla uIsaka elunyulwa. Ngiyacabanga kulapho mhlawumbe imbeleko kulunyulwa ngazi, I'm not sure, kodwa uyezwa kuthiwa ubabakhe wamenzela idili wamhlabela wenza idili. Ngiyacabanga ukuthi imbeleko kangazi kodwa. Okay. uSara wabona indodana kaHagari owaseGibhithe ayizalelo uAbrahama idlalisa. Ubona umntwana lo mdala udlala nomfowabo omncane lo owenzela idili. Uyayibona ingane ziyadlala, umamkhulu ubona ingane ziyadlala. Wathi kuAbrahama, sixoshe lesigqilakazi nendodakazi yaso ngokuba indodana yesigqilakazi ayikudla ifa kanye nendodana yami uIsaka. Waba nomona-ke manje umamkhulu. Yabona ukuthi-ke umona awuqali manje into endala esithenjini. Waba nomona-ke manje umamkhulu mayebona abantwana bedlala wathi yes lo mntwana lo angeke nje aze adle ifa kanye nendodana yami uIsaka. Kodwa uyena owavuma ukuthi uAbraham akathatha unkosikazi wesibili. Useqalile manje usenenkinga. Yinto ekhona-ke leyo. Usethini-ke manje uthi mabaxoshwe ubani uHagari noIshmael umntwana ona 15 ngithe ngenza ngonyaka. Uma ngabe mhlawumbe umntwana wenzelwa imbeleko mhlawumbe ena 7 years angazi, kodwa ngithe mina angenze ngonyaka. Ngithathe nje mina unyaka. Shuthi uIshmael unangaki una 15 years ngoba uIsaka unonyaka owodwa. Lelizwi lalilibi kakhulu emehlweni kaAbrahama ngenxa yendodana yakhe. uNkulunkulu wathi kuAbrahama, akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana, nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara akusho kuwe, lalela izwi lakhe ngokuba inzalo yakho iyakubizwa ngoIsaka. Nayo indodana yesigqilakazi ngiyakuyenza isizwe ngokuba inzalo yakho. Bobabili labantwana ngizobabusisa, ngizobenza izizwe nabo. Abrahama wavuka ekuseni wathatha isinkwa nemvaba yamanzi, ubasket babewuvala imvaba ibasket, babewuvala imvaba yamanzi la kuthelwa khona amanzi. Imvaba yamanzi wakunika uHagari ekubeka ehlombe lakhe kanye nomntwana. Umntwana ona 15 ubekwa ehlombe, ubekwa imvaba la ehlombe. Mayiqeda wenzani umtetisa umntwana ona 15. Yaqala-ke inkathazo eAfrika. Umtetisa umntwana ona 15 wamukisa wahamba wazulazula ehlane laseBerisheba. 15 amanzi esephelile emvabeni, aphela amanzi la abawaphethe, waphosa umntwana phansi kwesihlahla. Waphosa umntwana phansi ona 15. Waphosa umntwana ona 15. Umntwana ona 15 ongakanani eAfrika? Akusho mina, funda iBhayibheli lakho. Waphosa umntwana phansi kwesihlahla. Waya wahlala phansi khashana phambi kwakhe kungathi ibanga lokuphosa umcibisholo ngokuba wathi ngingebone ukufa komntwana. Wahlala phambi kwakhe waphakamisa izwi lakhe wakhala. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari isezulwini yathi kuye, kuyini Hagari, ungesabi ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamise umfana umbambe ngesandla sakho ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu. uNkulunkulu wavula amehlo akhe wabona umthombo wamanzi, waya wagcwalisa imvaba ngamanzi wamphuzisa umfana. Uzwileke eAfrika umntwana ona 15 ulahlwa phansi kwesihlahla. First of all umntwana ona 15 ubetetiwe, manje uselahlwa phansi kwesihlahla. Umama wakhe uyofunela umntwana ona 15 amanzi okuphuza. Kahle ubani okumele uyofunela umunye amanzi? Umntwana ona 15 kumele athi magogo hlala la, mina ngizohamba ngiyokuzamela amanzi. Angithi kodwa lo mama utete umntwana ona 15 mayiqeda umphosa phansi kwesihlahla.
amanga layo ke ema-Afrika mina engiwatholayo eBhayibhelini. Angeke uthathe umntwana ona-15 umtete mawuqeda bese umphosa phansi kwesihlahla uyomfunela amanzi. Umntwana ona-15 khunywa ngengane encane la, kodwa kuthiwa ina-15. Amanga layo siwathola kuphi eBhayibhelini? 2 Samuel 11. 2 Samuel 11. 2 Samuel 11. 2 Samuel 11. Second Samuel 11. Emva komnyaka ngesikhathi sokuhlasela kwamakhosi uDavide wamthuma uJowabe nezinceku zakhe zinaye kanye noIsrayeli wonke bachitha abantwana bakwa-Amoni bavimbezela iRaba, kepha uDavide wahlala eJerusalema. Kwathi kusihlwa uDavide wavuka embhedeni wahamba ophahleni lwendlu yenkosi, wabona esesophahleni owesifazane egeza. uDavide uhamba phezulu ophahleni erufini wabona owesifazane egeza. Owesifazane wayemuhle kakhulu ebukeka. uDavide wathuma wabuza ngalowo wesifazane. Omunye wathi, lowo akasiye uBathsheba yini, indodakazi ka-Eliyamu umka Uriya umHethi na? uDavide wathuma izithunywa wamthatha wangena kuye walala naye. uDavide wenzani? Wamreyipha unkosikazi kabani ka-Uriya. Walala naye ngokuba wayesehlambulukile yena ekungcoleni kwakhe, wabuyela ekhaya. Owesifazane wamitha wathuma wamtshela uDavide wathi, ngikhulelwe. uDavide wayesethumela kuJowabe ukuthi, thuma kimi Uriya umHethi. uJowabe wamthuma uUriya kuDavide. Esefikile kuye uUriya, uDavide wambuza kuye impilo yakhe nempilo yabantu nokuthi impi ihamba kanjani. uDavide wayesethi ku-Uriya, yehla uye endlini yakho ugeze izinyawo zakho. uUriya waphuma endlini yenkosi, kwamlandela isipho sokudla esivela enkosini. Kepha uUriya walala ngasemnyango wendlu yenkosi kanye nazo zonke izinceku zenkosi yakhe, akehlelanga endlini yakhe. uDavide esetsheliwe ukuthi uUriya akehlelanga endlini yakhe, uDavide wathi ku-Uriya, awubuye ukuhambeni yini? Awehlelanga ngani endlini yakho na? uUriya wathi kuDavide, umphongolo no-Israyeli noJuda bahlezi emadokodweni, inkosi yami uJowabe nezinceku zenkosi yami zimisile endle. Mina-ke pho ngingene endlini yami ngidle, ngiphuze ngilale nomkami na? Kuphila kwakho nokuphila komphefumulo wakho angiyikuyenza leyo nto. Wayesethi uDavide ku-Uriya, hlala lapha nanamuhla, kusasa ngiyakukuvumela ukuba uhambe. uUriya wayesehlala eJerusalema lelo suku nolulandelayo. Esebiziwe nguDavide wadla waphuza phambi kwakhe, wamdakisa kusihlwa waphuma ukuyolala embhedeni wakhe kanye nezinceku zenkosi, kepha akehlelanga endlini yakhe. Kwathi ekuseni uDavide wamlobela uJowabe incwadi, wayithuma ngesandla sika-Uriya. uDavide ulale ureyiphe unkosikazi ka-Uriya, manje uselobela uJowabe okuwuye induna yempi incwadi. Waloba encwadini ukuthi, misani uUriya ngaphambili lapho impi ishisa khona, nihlehle kuye ukuba ashaywe afe. uUriya njengoba ngilale nomkakhe, nimbeke phambili-ke lapho empini, ngoba ngifuna ukuthi kuthethwe icala manje. Sengilale nomkakhe uUriya, lalela-ke, mthatheni uUriya nimbeke phambili, impi iqale ngaye, ngifunafu uUriya. uDavide unonya, according to le verse le yeBhayibheli, uDavide uyi-rapist, ulale nani? Nomka Uriya. Mayeqeda wakhulelwa. Uzozwa ukuthi lo mntwana lo amkhulelwe umka Uriya amthole kuDavide from ku-rape, iproduct ye-rape. Ubani lo mntwana loyo? Mina ngithi amanga layo. Ngale verse yeQuran ebengiyifunda, u-Allah uthi uDavide umsulwa
umntwana loyo owaziphethe kahle. uDavide isithunywa sakhe sasisiphethe kahle, sihamba endleleni eqondile. Allah uthi bonke laba ngibagayidile bahamba endleleni eqondile, babengahambi ebumnyameni. Ukurape indlela yobumnyama, ukudlwengula indlela yobumnyama, ukulala nomfazi womuntu oshadile indlela yobumnyama, umdala akayifuni. Amanga ke layo mbukeli engiwathola kuphi eBhayibhelini. Siqhubeke. Kusewuye futhi uSamueli 2 bese siya ku13. Samuel 2 isahluko u13, 2 Samuel isahluko 13. Kwathi emva kwaloko uAbisalomu indodana kaDavide wayenodade wabo obukekayo ogama lakhe linguThamari. uAmnoni indodana kaDavide wamthanda. uAmnoni uthanda udade wabo oyitwins lomfowabo. Ungizwe kahle ema-Afrika. uAbisalomu wayenodade wabo obukekayo. uAbisalomu indodana kaDavide une-twin sister yakhe omuhle. Indodana kaDavide uAmnoni uthanda udade wabo oyitwins lomfowabo, igama lakhe ubani? uThamari. Amnoni wajilajileka waze wagula ngenxa kadade wabo uThamari. Ngendlela athanda udade wabo ngakhona wajilajileka waze wagula, waze wonda istress sokuthanda udade wabo oyitwins likamfowabo. Ngokuba wayeyintombi, kwakungena kwenzeka emehlweni kaAmnoni ukwenza lutho kuye. Kepha uAmnoni wayenomngani igama lakhe lalinguJonadaba. uAmnoni unomngani wakhe igama lakhe uJonadaba, indodana kaShimeya umfowabo kaDavide. Umngani wakhe lo ubani? Kushuthi umzala wakhe, ngoba uyindodana